Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba ifundiswa nanjengoba ishunyayezwa njengamanje. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli emafonini enu, kuma laptops noma ama-tablets noma ama-cellphones kuma app stores ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa ngayo nanjengoba sishunyayezwa ngayo. Labo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu ukuba bathathe imininingwane abayibona escreenini mawubukele, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda indlela okumele uphile ngayo uhambe ngayo mukholwa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu noma ukholwa ukuthi uNkulunkulu odale izulu nomhlaba uyena ozile ngezwi, uyena onguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Nabo bonke abantu abanofakazi uNkulunkulu esekunikile ubufakazi bakhe ukuba udlulise kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukufinyelela eqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba uthumele ubufakazi bakho uNkulunkulu evumile ethinta inhliziyo yakho kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngilandelise nge-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuphumana khona at 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi ulalelisise ukube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho umoya ongcwele uyakufakazela yini, njengakho konke okufundiswa la nakho konke okushunyayelwayo kufakazelwa imibhalo engcwele, iBhayibheli. Ku-YouTube uzosearcha, usubscribe, upresse no-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo. Ku-YouTube uzothi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nazo zonke izihlobo zakho nabo bonke abantu obathandayo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo manikhonza ngaso sonke isikhathi nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu, ukuze nuhlolisise imfundiso enisuke nifundiswa ukuba ngabe uNkulunkulu uyakhazimuliswa yini ngakho konke enfundiswa khona. So ku-YouTube uzosharisha ilinki uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge ubaba wethu osezulwini nokuthi izindlebe zethu zibe namandla okulalela izwi lakhe namehlo ethu avuleke ngokomoya, izinhliziyo zethu zikwazi ukwamukela izwi lakho elungukuphila kwethu. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelela amaqala ethu, usiphe namandla okuthethelela konke abasonayo, size singangeniswe kulingweni, kodwa usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Siyabingelela abalaleli nabazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kubo bonke abazalwane abaseThekwini, indawo esikuyo sikaMashu, Mashu D section, umgwaqo Ntunjambili Road. I-address ithi D465 Ntunjambili Road KwaMashu D section. So umunabangani nezihlobo zakho ezihlala kwaMashu ka-D noma around ka-D, uzitshele ukuthi sikwaMashu ka-D section Ntunjambili Road D465. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Thathana amaBhayibheli nilindele izwi likaNkulunkulu balaleli. Amen. Siyabingelela nonke. Amen.
Amen. Sanibingelela balaleli egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, okunguye konke kukhona ngokuqonda kwakhe nangothando lwakhe. Sibizelwe kuye ngobungcwele ukuba yena akhazimuliswe ezimpilweni zethu, kungekona ukuhlakanipha komuntu kepha kungamandla kaNkulunkulu esenzele umusa kulesikhathi esiphila kusona, kulona izwi lakhe elipheleleyo nakuzona isikhathi zokugcina. Siyambonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe nabaprofeti bakhe abangcwele abaphathisa izwi, bathembeka kulo, bangaguquka ngakwesokhohlo noma ngakwesokunene, kepha bahamba njengokuba uNkulunkulu ebayalele. Namanje sisalokhu sithula bona ubufakazi obashiywa ofakazi abazi konke ngamandla kaNkulunkulu nangezwi likaNkulunkulu. Abukho obunye ubufakazi obudlula lobu ubufakazi esebunikiwe ukuba sibe nabo, sambe ngabo, sigcinwe yibo ngamandla ezwi elinikwe labo abakholwayo nabakholelwayo ezwini likaNkulunkulu, bengafuneli lutho ngaphezulu, kepha behamba njengokuba izwi likhuluma amandla kaNkulunkulu. Ngakho-ke sibonga uNkulunkulu ngendodana yakhe yona yodwa anikela ngayo ukuba-ke izofela izoni yona ingesona isoni, nanokuthi siyaphila sibizelwe kuNkulunkulu ngomusa ukuba sihambe lendlela yokukholwa, kungeyona imisebenzi yenyama kepha kungamandla ezwi. Uma nje ulizwa izwi lakhe ukholwa yilo, wena uyakuthola ukuphila. Ukuphila nokukholwa kuvela ngezwi. Akekho umuntu ozoya kuNkulunkulu ngaphandle kwezwi elinguJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ukuba-ke namanje sithole sona lesikhathi sokuthi size kuyena ngezwi, kungeseyona imisebenzi yenyama yokuhlatshwa kwezilwane nokugcina imikhosi eyahlula abantu ehlane noma sebefikile eKhanani yabahlula. So wayesethi-ke manje uzokwenza into engakaze yenziwe eyakukitaza amadlebe. Yezwi leli elafika ngoJesu lona lingumkhululi wabantu emthethweni wenyama, ngokuba-ke umthetho uvela ngesono, kanjalo-ke ukugcwaliswa komthetho ngezwi kuvela ngezwi likaJesu Kristu, yena kuphela olungileyo. Akekho omunye olungile odlula uJesu Kristu. uJesu Kristu ungukuphila, ungukulunga, uluthando, uyintokozo, ungukuthula kulabo abafuna ukuthula, ungubaba oyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Uma uphila ngoJesu awudingi lutho olunye olungafakwa luthayiselwe ukuba mhlambe uJesu abhanqwe nezinye izinto. uJesu uhamba yedwa. Umoya wakhe ulungile, bathi perfect ngesingisi. Sifuna lokho kulunga okuJesu. Ngamandla akhe sifuna lokho kuhlakana okuJesu. Ngamandla kaJesu. Glory to God. Sifuna ukuphila okuJesu. Ngamandla kaJesu Kristu. Angifune siwasho, angifuni impepho, angifune vaseline obusisiwe nezinsipho zothando novela bahleke, angifune lutho, ngifuna uJesu kuphela. Glory to Jesus Christ. Udumo nezibongo ezikaJesu sifanele ukumbonga, simdumise njalo ukuba yena ufanele udumo lonke nezibongo zonke. Ekumbongeni kwethu nasekukhulekweni kwethu akusoze kwanela. Kuyohlezi sifuna simbonga, simdumise njalo, simhubele ukuba uJesu ungukuphila.
Manje ke uma kukhona incwadi ungabe nje uyivula mengekho incwadi uhambe uyongifunela incwadi yezaga. Incwadi ngokuka Johani isahluko 6 verse 47. Awuhambe kwincwadi yezaga. Hambe uyongifunela incwadi yezaga sahluko 23 from verse 1. Lapho uhlezi ekudleni nombusi qonda nokuqonda ophambi kwakho. So uma umenyiwe uhleli nesicebi noma nombusi umuntu ongaphezulu kwakho ngokwesimo somnotho noma ngokwengcebo kuthiwa ke oqonda ukuthi ubani uhlezi phambi kwakho. Noma umenyiwe emcimbini umenyiwe ukuba ke wena uyoba ke isihambi nesimenywa emcimbini. Manje ke uma umenyiwe emcimbini kufanele uqonde, yebo ke. Lapho uhlezi ekudleni nombusi qonda nokuqonda ophambi kwakho. Ubeke ummese emphinjweni wakho. Ayike. Nayo indaba. So uma kuthiwa beka umbese emphinjweni wakho kushuwa ukuthi thatha ithuluzi lokudla noma umbese bese ubeka entanyeni yakho ngempela. Lokhu kuyisaka nemfumbo nokuhlakanipha. Lokho ufuna ukuthi kwambulwe kulabo abangenakho ukuqonda nabafuna ukuqonda nabalambele ulwazi nokuhlakani. Ingakho ngithe asihambe sekwizaga. Manje ke uma umenyiwe emcimbini nayindaba ufanele ufike wena uzithibe. Ungafike lapha ya bese ke ukhabise kakhulu bese kuyathelwa. Abantu abaningi mebevakashile noma bemenyiwe kulula uzakhela isidina nesicefe kubantu. Uma umenyiwe noma uvakashile ufanele uziphathe njengesihambi. Ingakho kunesisho esithi ke isisu sesihambi singangenzo yenyoni. Ngokuba umuntu oyisihambi akadli akhululeke, akadli agimbe, akasiyena ugimba. Glory to Jesus. So uma ke umenyiwa uzohamba uvula ke isisu sakho sonke. Abantu bagcina bengasakumeme ngenxa yokuthi wena ukhamisa ngithele awucushwa. Uma umenyiwe beka umbese emqaleni wakho kusho ukuthi uzodla ngokuhlonipha nangokuhlonipheka ukuze ke ungabe sengazi ukuthi wena iphanga lakho anamkhawulo ngokuba khona abantu abawogimba ke nokudla kakhulu kuba isono ngokuba kwenza abantu babe ngamavila kanti uNkulunkulu uyalizonda ivila. Abantu abadla kakhulu bakontrolwa isisu, balawulwa izisu zabo. Ubona nabanye abantu bese befika esikhundleni kuvuleka iphanga lomona bese ke bafuna ukuzibusa bona ngendlela efunwa ibona bacindezela abanye abantu ngenxa yokuthi ke babuswa umoya womona. Ingakho kuthiwa ke fanele kube lesisu esingangesenzo yenyoni ukuze ukudla kwakho udle ngendlela efanelekile. Ungabe sowudla yonke into oyibonayo ngenxa yokuthi ke umenyiwe. Mhlawumbe uyazazi ukuthi wena awunakho ukudla ekhaya. Akusho lutho lokho. Ungadla uthi uslice nangakusasa uphinde uvuke udle. Kepha uma uzodlela ukuthi ukubonile ukudla noma udlela emoneni uzodla noma ngasavuki. Kepha ke uyothi usiyolala movuka ngakusasa uzobulambile. Okucacisa kona ukuthi awukwazi ukudlela ikusasa. Mawudla idlela loso sikhathi samanje. Kwahe. Ubeke ummese emphinjweni wakho. Beka umbese emphinjweni wakho. Uma ungumuntu wephango. Uma unjani? Uma ungumuntu wephango. So uma umuntu othanda ukudla, uma umenyiwe, musu ukudla sengathi ukini. Yidla njengesimenyo, yidla ngokuhlonipheka. Ungabe so udla uze udle nangezandla lokuchitha ukudla, uyadla futhi uvale nomlomo. Uyancafuza ukudla. Manje inja benja siyazi ukuthi iyancafuza. Manje bese kuzothi nawe usuzodlisa kwenja. Wena ke manje usuyazihlambalaza ukuthi indlela odla ngayo akuseyona le efanele umuntu omenyiweyo. Ingakho ke izinto uzifundisa ngesikhathi wedwa. Ungacabanga ukuthi uzofunda izinto
mase uphakathi kwabantu ngokuba bese uphakathi kwabantu ubukeka njengomuntu oyisibula indlela oziphatha ngayo uma ungakwazi ukuziphatha kahle noma ungafundisekanga phakathi kwekhaya lapho uphuma khona noma ngabe kuthi uhlala wedwa kepha kufanele ukwazi ukuthi uzifundise indlela efanele engathi uphila nabantu ukuze noma sewuphila nabantu ungeke uzube nesicefe kubantu kufanele ufunde ukuphila nabantu bengekho abantu uphile sengathi uphila nabantu ucabangela ikusasa ngokuba indlela ophila ngayo uwedwa ekhaya iyona ezokufakazela uma sewufika phakathi kwabantu kanjalo nengane engafundisekile ekhaya uyibona ngendlela eziphatha ngayo phakathi kwabantu noma kuthiwa ke bakhona abazali bayo baloko bekhuza yona kahle bheki kahle sibu musuganga ngizokushaya yabona ke nje uyahlupha omunye uvuka ulaya ingane yakhe bese ihlupha phansi kwabantu ngaha man ngihlala phansi awuzwa yini akakwazi ukucommunicate noma ukuxhumana nengane yakhe ukuba ayilawule ekhaya uma ungakwazi ukulawula ingane yakhe ekhaya ngeke ukwazi ukuyilawula phakathi kwabantu ukuba izokwenza imibukiso so fanele uqale ufundise ekhaya njengoba nawe fanele uzifundise ekhaya glory to Jesus Christ yonke into fanele ifundiswe indlela yokuziphatha ebalekile phakathi kwabantu ungancaneli izilovela zakhe ungancaneli ukudla kwabantu uma uvakashisilwe bese emva kwaloko uvulisa isakho kakhulu ungancaneli izilovela zakhe lokhu zingukudla okukhohlisayo so manje umuntu memile efuna ke mhlambe lethike sike sibuke kanje umuntu ohlakaniphile umuntu angakubiza akubizele nje ukuhlala nawe ezwe ukuhlakanipha kwakho uma ekwazi ukuthi isihlupheki angakubekela ukudla la bese asebenzise ukudla ukuze wena akusebenzise ngale ndlela efuna ngayo uyothi bese eqedile ukukusebenzisa bese ke akuncisha ukudla so wena ke uzomzonda umuntu umzondela ukudla ngokuba yena ukwazi ukulawula iphanga lakho umuntu menza into ungajahi ukuthi umuntu uyenza ngomusa enza iba noqonda indlela into umuntu ayenza ngayo ungakhandlekeli ukuceba kuyeke ngokuqonda kwakho lalela ukudla kuyabekwa kube kuningi phambi kwakho noma kuthiwa maningi futhi ungabe sowufuna wena ukuthi ubonakala ukuthi wena ulambile noma wena udla kakhulu akubukiswa mekudliwa udlela iphanga ngendlela efanele awudleli ukubukwa awudleli futhi ukuthi uvale igebe lakusasa ngokuba ngeke kwenzeke lokho but uzodliswa kwesibula ngakho uzogcina songasamenywa ngisho emcimbini yabantu ngingasho ke imicimbi yabantu abenza imsangano nemisebenzi yamademoni sengisho nje emcimbini lapho khona kuthiwa kuyadliwa gcina sekuthiwa awu ngeke ningambizi yini indlela oziphatha ngayo phakathi kwabantu kubalekile ukufunda ukuziphatha ngeke uthi uzodlela amandla namhlanje ukuthi ukhave isonto lonke mawudla namhlanje udlela usuku ingakho uJesu mefundisa athi ungakhathazeki ukuthi uzolalaphi uzodlani uzogqokani yaneliswa yilokho onakho so wena mawuzobuka izinto bese ucabangela ikusasa wena uyamosha mekuthiwa nje kunesihlahla sikamango wena ulambile wena usuzoqoqa lo mango manje ufake endlini ubeke endlini uzubole bese uyagcina uyowulahla ngoba uthatha ngomona abantwana bakaIsrael lento ngimfundisa zona izinto ezikhona eBhayibhelini uNkulunkulu ebakhipha eGibhithe ubakhela ke isinkwa sasezulwini abakhele inyama yasezulwini ntambama bathola inyama yasezulwini uthi umuntu akathathe ngaleso sikali sakubo noma sakhe lokazokwanela yena ungathathi ngaphezulu lokho kumiyalelo onikiwe umuntu ukuthi enze njengokuba uNkulunkulu esho ngenxa ongafuni ukulalela umyalelo bona bathatha ongaphezulu ngenxa yombona nomhabholo ngakusasa bese bevuka lokudla bakuthathile ongaphezulu sekunempethu sekubonile yini bathatha izinto ngomona
Banjalo ke abantu abagcina bemenyu emcimbini azi ukuthi kubo akukho ukudla agcina sefaka inyama ephaketheni usethatha le nyama manje ufuna ukuthi ayibeke ekhaya abanye kuthi emcimbini bafike no plastic bazoqoqa ukudla kwasemcimbini bafaka uplastic uyabuya ukubeka ekhaya akasedliwe lapha sekubolile akusadliwe izinto manje bese kubolile yini umona Tata ukulingene wena dlana udlela isisu sakho ngaleso sikhathi nephanga lakho ngendlela efanele musu kuba nomhapolo ngoba ke ngeke udlele ikusasa khohlwa aneliswa yilokho okuphiwe aneliswa yilokho okubekiwe phambi kwakho ungabe soloku uhleba uthi ngicela akukho ngiyokusala ngephutha ke ningedele yabona nje uzilethela ihlazo kwena uphiwe so ufuna ukuveza ukuhlupheka kwakho not ngokwenyama ngokomqondo umqondo wakho uyahlupheka wesigqila Mona ingane ekhaya singekho ungazicelela izingane ucelela izingane ekhaya kepha wena mawukuthi uhlala wedwa noma abantu bakini bonke bakhona la emcimbini wena usufuna ukuthatha ukudla uhamba nako kusapho wena yini imfundiso leyo yomona ebusayo ubuswa iphanga go ahead amehlo akho ayandizela kulokho kepha akusekho andizela kulokho kepha akusekho ngokuba kuyazenzela impela amaphiko ngokuba lokho kubukayo ukubuka nje ukuthanda ingcebo kakhulu abantu abathanda imali benze ingcebo ngendlela engafanele uthi ke umbhalo kwincwadi kaJeremiah sahluko 17 verse 12 uNkulunkulu ekhuluma ke noma qala verse 11 ekhuluma nje ngomuntu othanda ingcebo nokuthanda ukwenza ingcebo abantu abagembulayo abantu abathanda ilotho abantu abathanda ijackpot ababhejela amahashi abantu abathanda icasino labo bantu labo uthi uNkulunkulu ngabo intendele efukamela ingazalanga ufana nentendele efukamele ingazalanga unjalo owenza ingcebo ngokungalungi so nalowo oloke efuna ukwenza ingcebo ngokurobha abantu noma ngokuxhopha abantu noma ngokugebenga abantu unjalo ke nowenza ingcebo ngokuba ufuna ukwenza ingcebo ngendlela engafanele akafuni ukusebenza indlela efanele akafuni ukwenza izinto ngendlela efanele ufuna ukwenza izinto zisheshe so ukushesha kwazo lezo zinto ziza nakho ukulahlekelwa kube sengathi akakazabe nakho so letho khona faka imali uzobona phuma lapho ungafaka imali ngeke ubone lutho nalabantu abafaka abadlala isivalo emgaqweni ngenxa ukuthi ubona labo 100 rand abaphethe no 200 abaningi uphuma kolanda imali ezingane yesondlo wena uthatha leyo mali leyo manje usuzothatha uzodlala izigebengu emgaqweni ufuna imali esheshayo labantu laba basebenza ngeplan bayadoba ukuthi wena ugcina udlalile badlala bodwa bagcine ubone bewina abantu ubone nawe ngathi uzowena bese vaka lokho bakukhombisa ukuthi kwenziwa kanjani ngesikhathi uthi uyakhomba isivalo ushwabe uhambe u200 rand uthi ayizobuya uphinde uthi angiphinde futhi uphethe u600 noma u700 uhambe phu uyabuya ekhaya uhamba uyohola imali yesondlo ubuye empty uzothina ezinganeni zakho usuyahamba uyesitolo uyokweleta ngokuba ufune ingcebo ngendlela engafanele ezindaba intendele efukamela ingazalanga uyafana nentendele efukamela ingazalanga unjalo owenza ingcebo ngokungalungi uthanda ukwenza ingcebo ngokungalungi iyakumshiya phakathi nezinsuku zakhe phakathi nokuphila kwakho uhambe wayothwala ngokuba ufuna ukuba nemali ufuna ukuba isiqibi emva kwalokho le mali oyisebenzelanga imali yobuthakathi wena ungumthakathi wena iyasebenzisa igazi ukuze ube nengcebo igazi lelo chithayo liyakhuluma noma ngabe lesilwane noma ngabe kuthiwe labantu likulindile ngokuba ke ngihambe ngiyolanda izinyoka namagundwane namaboys nithi nifuna ukuceba bese emva kwaloko
bese ngasafuna ukunika ama-boys izinto abazifunayo notikoloshe namagundwane nezinyoka lezi bese zijikela wena zibulale wena yonke le ngcebo wayithwalela ikushiye uhambe olanda ke izibonakaliso kumathakathi ngoba ufuna ube umprofeti noma umfundisi ugcwalisa ibandla bakunike konke ukungcola notikoloshe namadimoni wasebenzise ubone igcwala ibandla kuthiwe njalo ufanele ukuchitha igazi ufanele wenza ukuthi uyothi bese ungasafuni bese kujikela wena kufe wena konke lokho ukwenza ngamacebo kaSathane ukwenze yonke lento leyo sale ngemumva so ufile uyovula amehlo akhe esihogweni unjalo owenza ingcebo ngokungalungi iyakumshiya phakathi nezinsuku zakhe abe yisiwula ngasekugcineni ube yisiwula uzoba yisiwula vele ngasekugcineni ngokuba yini uthanda izinto ezisheshayo ufuna impilo esheshayo nakho bengitrader lento ekuthiwa trading ukuhweba faka imali ku-internet kwi-platform ethize ulahlekelwe imali mzwana uyenzile imali utshela ukuthi hayi ngishayile ihamba yonke ngokuba inhliziyo yakhe iyabambelela ufuna ukuluza ufuna ukuzuza kuphela ngisho ungenza u500,000 ngosuku ufuna more ngokuba engqondweni yakho usuzibonile ukuthi hayi ngizowena thatha wonke lo 500,000 uhambe wonke gcina sowunezikweletu lokuboleka imali ngoba ufuna ukucover lento oyenzayo ngokuba yini wenze ingcebo ngendlela engafanele wenza ingcebo ngomona ungakhandlekeli ukuceba uyeke ngokuqonda kwakho ungakhandlekeli ukuceba uyeke ukuceba ngokuqonda kwakho nayo incwadi enye futhi sahluko 3 wencwadi ezakho from verse 3 isihe neqiniso makungakushiyi so kufanele uhlale emgcweleni uhlale futhi kwisihe ukuthi ube nomusa ungashiywa iqiniso ungashiywa umusa lozo zinto maziphile kuwe ziphile nawe kubophele entanyeni yakho hlala nakho phila nakho ukubophele ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho iqiniso nomusa makube yinto ophila ngayo ihlale kuwe iphile kuwe isihe neqiniso makungakushiyi kubophe entanyeni yakho ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho ukuze uthole umusa nodumo oluhle ukuze uthole umusa nodumo awuthole umusa kubantu uthola umusa uNkulunkulu uthola udumo uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyena okwazi ukuthi akusondeze nabantu abafanele ngokuba wena uzithobile ngaphansi kwesandla sakhe walandela umyalelo kaNkulunkulu kunezinto esizithandayo kepha azinanzuzo kunezinto esizifunayo kepha ke azinanzuzo zijabulisa inyama phela kepha ukuhamba kwesikhathi zilahlekisa uqonda zilahlekisa uthando zilahlekisa umusa zakhe inhliziyo embi nomona nobugebengu enhlizweni yakho so manje le ncwadi yakutshela ukuthi ukuhlakanipha kwaNkulunkulu kugcine kube yikho okuzokulonda kukho konke okwenzayo ukuze wena uphile ngokuhlakanipha kwaNkulunkulu yazi indaba ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkulunkulu nabantu yazi indaba uNkulunkulu uyokwenzela umusa kuye naphakathi kwabantu ubani abehlakaniphile kanti akahlakaniphanga ngokwakhe uncikile uqhubeke themba kuJehova ngayo yonke uthembe kuJehova ngakho konke inhliziyo yakho glory to Jesus ngenhliziyo yakhe yonke uncikile eNkulunkulu ungenciki kokwakho ukuqonda suka ukuba kunezinto esizithandayo ezihola inhliziyo yakho ukuba ihambe ibe umngane nobubi kepha ke uthi umoya ingcwele ke ukuze wena uthole udumo kuyena nakubantu nothando ncika kuyena unganciki kokwakho uqonda ngokuba kunendlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu kepha isiphetho sayo kube ngokufa mazise yena ezindleleni zakho zonke izinto ozenzayo lezi zinto engizikhulumayo ingoba naku uNkulunkulu ungidlulise kuzona ukukhombisa ukuthi uqonda kwami kuncane uma uhamba ngemizwa
nangenhliziyo yakho nangezinkanuko uhlezi ufuna izinto zenzeke ngesikhathi osibekile uhlezi ufuna izinto zenzeke ngendlela yakho ufuna ukukontrola yonke into ufuna ukulawula yonke into engathi ulawula imoto nabantu abashayela izimoto ubona bayidingqika nezimoto ingokube izitshela ukuthi yena uyalawula kanti akuyena olawulayo uNkulunkulu olawulayo manje namhlanje umphefumulo wakho uza kumina ngemoto izoshayisa imoto yakho noma kuthiwa uyilawula kahle ezoqhamuka omunye umuntu azokushayisa so awuna kuziphathela ukuphila kwakho awuna kulawula ukuphila kwakho uyedwa umuntu olawula ukuphila uthi lapha kwincwadi yaEzekiel sahluko 18 verse 4 ufuna ushayisha bright umekhuluma ukutshela the same thing engitshelayo ukuthi wena angeke uncike kwakho uqonda ngokuba yini bheka yonke imiphefumulo ngeyami uthi yakhe yonke imiphefumulo so uma yonke imiphefumulo ngeyakhe yena ukuphethe ukuphila komuntu ngeke wenze lutho umphefumulo kayise njengomphefumulo womntwana ingeyami so akekho umuntu oziphathela ukuphila kwakhe nohamba indlela yakhe ngokuhlakanipha kwakhe ngokuba ukuhlakanipha kwakho kuyaphela ingakho incwadi ngale kwincwadi yezakha ithi ke mawufunda sahluko 3 verse 5 Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho ungenciki kokwakho ungenciki umuntu okholwayo ke uzwa lento engishoyo understand ukuthi ke ukuphila kwakhe akukho ezandleni zakhe usho uNkulunkulu ke ngiyaphilisa ngiyabulala ngiyalimaza ngiyanapha akekho ongakusindisa esandleni sikaNkulunkulu uma ephakamisa inkemba yakhe ephakamisele emazulwini iyakhazimula isigwebo siyaphuma akekho ongasidikisa uma esesikhiphile isigwebo uNkulunkulu akekho noyedwa ongasidikisa uthi izwi lakhe alibuyela mumva linambatha lokho alithumele kulona liyakufeza ukuba yena uNkulunkulu owahlulela ngendlela efanele akekho futhi ongaphezulu kwakhe akekho futhi eseduze kwakhe uNkulunkulu oyedwa wakhe izulu nomhlaba ngokuqonda wanika umuntu umyalelo wakha umuntu waqonda kepha umuntu wahamba wazakhela amacebo akhe okuphila ngeke uphile ngokuqonda kwakho angikhathali ukuthi ngabe ufunde kangakanani ugqoka amajazi angakanani fanele ukuphila ngomyalelo kaJehova Jesu Kristu mazise yena ezindleleni zakho zonke uyakuqondisa imikhondo yakho uzakuqondisa izindlela zakho so uma wena uzozifunela ingcebo ngendlela engafanele uzakufana nentendele efuka kumele amaqanda ingazange iwazalele leyo ngcebo yakho iyakushiya njengenkukhu noma njengenyoni ndiza imile impiko ingcebo yakho ihambe kanti usanegugu thoma bonke abantu abenza ingcebo behacka noma bebamba ama-ATM behamba bayodaka utshwala ngelinye ilanga leyo ngcebo uvele kuqhamuka umuntu nje amdubule noma amgwaze noma ke adingqike nemoto bonke lokujabula nokukhohlakala nokuskema abantu kuma social media nama computer nama ATM nokubamba inkunzi nalengcebo yakho oyenzayo ngokudayisa izidakamizwa ubulala abantu emphakathini yonke lo ngcebo yakho ukuthi mahlala kumuzi oyi5 star uowune amabhizinisi inqwabo kepha uphile ngegazi nangezinyembezi zabantu leyo ngcebo yakho iza kukushiya udayisa ngomzimba wakha imali ngocansi udayisa umzimba yonke leyo nto leyo wakha imali ngomuba umahosha uNkulunkulu uthi ke leyo ngcebo yakhe iza kukushiya ngolunye usuku ufane nenkukhu ufane intendele efukamela amaqanda ingawazalanga abe yisiwula ngasekugcineni uzoba yisiwula ngasekugcineni ngoba uhlakaniphile manje yebo uzibona ulungile manje yebo khohlisa abantu ngemithi uthi uyabaphulela bhula uthi isangoma ubhulela abantu ufa
wenza imali ukhohlisa abantu ngezinto ezingekho unika abantu amadimoni nemoya wenza ingcebo ngendlela engafanele engiza kukushiya njengesiwule egcineni wonke umuntu ongahambi njengomyalelo uNkulunkulu usho noma ngabe kuthiwa uzibona ukuthi u-taxi man onama oyi-taxi owner engakanani lengcebo yakho uma uyenze ngesisekelo segazi iza kukushiya egcineni iza kukushiya glory to Jesus iza kukushiya glory to God glory to Jesus wonke umuntu owenza ingcebo ngendlela engafanele iza kumshiya egcineni angikhathali ukuthi ngabe ubani ushumayela ivangeli udayisa ivangeli lengcebo yakho yakhayo iza kukushiya egcineni njengesiwula buyela ngale kwincwadi yesakha sahloko 23 ngifuna ukugela nokuhlangana manje buka Solomon Incwadi zakhe isahluko 23 verse 5. Go ahead brother. Amehlo akho ayandizela kulokho. Uthanda izinto. Thanda izinto. Ugijimisa amehlakho, ugijimisa amehlakho ezintweni zabanye abantu. Lalela. Uthanda ufisa izinto zabanye abantu. Onginike incwadi Exodus chapter 20 from verse 17. Amehlo akho ahleze egijima. Qalaza amantombazana, qalaza abafana, uqalaza impahla zabantu, uqalaza imizi yabantu, yonke into ayifisa amafoni, yonke into. Ufuna konke okubonayo. Ugcwele umoya wokufisa. Lethe neBhayibheli, ukhanukela nje abafazi babantu. Incwadi Exodus 20 sahluko 17 ungafisi amehlo akho ngagcile phambi kwakho awubheke phambi kwakho ncika kuJehova landela uJehova yayizindaba fanele uhambe ngokuthembela kuNkulunkulu ungafisi izinto zabanye abantu ungafisi indlu yomakhelwana wakho ungafisi ngisho indlu kamakhelwane wakho ungafisi umfazi womakhelwana wakho yabona ke manje abantu baphelile emphakathini bazele izingane abangazazi ukhulisa ingane yakamakhelwane ngenxa ukuthi umakhelwane ukhale kumfazi womuntu ngoba akanasimilo ngeke ungabe khona kwaNkulunkulu empilweni zweni nasemndenini yenu ingakho nihamba ngophandle kokumesaba uNkulunkulu ngicabanga ukuthi umuntu uyisoka bezala kakhulu yabezalisa lo muntu lowo uzibekela into ukuthelo kaNkulunkulu ngokuba uphila impilo yokufebe uma eshadile hambe ezalisa eseshadile uyaphinga usazoma phambi kaNkulunkulu ahlulelwe ngokukhohlakala kwakhe izingane yazinaqala kepha uma zizokhula zifane noyise nazo zizothola isigwebo esifanayo njengoyise uJesu siyamdinga so babakho uthe eseshadile wabheka uma abafazi bomakhelwane emva kwalokho wahamba uphinga ngenxa ungafuni ukwaneliseka umfazi wakhe uhambe uyofuna abafazi babantu uhlezi nomfazi wakho phansi uqhaqhaza amantombazane ukhohlakele aneliswa haleluya khohlakele bese lokhu uqamba amanga uthi hayi phela indoda fanele kube nabafazi ayikho lonto leyo umthetho uDavid waba nabafazi abaningi kwenzakalani akonanga Solomon umthetho waba nabafazi abangaki nezancinzi ezingaki akonanga yini sozomtshela ukuthini lithi iBhayibheli ngokomthetho kaNkulunkulu indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo laba abahlanganiswa uNkulunkulu babili akekho ngabahlukanisa so ufunani wena embhedeni yabanye abantu ufunani embhedeni wabanye abantu abashadileyo zikhohla kanini ungafisi indlu yomakhelwana wakho ungafisi ngisho indlu kamakhelwane wakho ungafisi umfazi womakhelwana wakho ungafisi umfazi kamakhelwane wakho nenceku yakhe nencekukazi yakhe nenkabi yakhe namathune enkomo ungafisi ngisho lutho kamakhelwane nembombolo yakhe ngisho ngabe yini ungayifisi kamakhelwane nokunye noma ngabe yini kamakhelwane wakho ungakufisi izinto zabanye abantu yekela ukufisa izinto zabanye abantu yekela ukhalo wena ngale ngiyancwadi batshela ukuthi njengoba ngithi ke amehlo abagijima yonke indawo yini ukhalo amehlo akho ayandizela kulokho kepha akusekho ngokuba kuyazenzela impela amaphiko so uthanda izinto abantu abathanda izinto lalela
uthanda imoto ungane le efunda isikole ibhizi igibela amatekisi ayinatekisi ngisho kwayo akanatekisi igibela mahali amatekisini ngephi isinikela ngomzimba wayo ingakho ingane esikole manje zingasagqoki izigqoka izikhethe ezincane ihlele duze ko driver ngasikhathi eshintsha igiwi brush amathanga ayisakhokha etekisini uyinika nemali ngaphezulu yekota ibuye late esikoleni ngokuba yini ihambe yogitshelo o taxi man no stapa ingane zeni emkhuba yenu uxa ukuthi ingane yakho yini ngayicela imali yini ngahlupheki njalo yona ihlezi nakho konke kanti bayiqeda ngaphansi iphelile abusekho umntombi bayo wena uthi wena ingane yami ingane yami izoshada ngeke ishade ngokuba izinikele ekutheni ithande izinto thanda izinto ngokuba kuyazenzela impela amaphiko njengokhozi olundizela ezulwini yekani ukuthanda izinto zenze lelizwe lithi ngoba ninike futhi incwadi ngibabhalansisele naye incwadi yokuqala kaJohane sahluko 2 verse 15 la iyakutshela kube sobala kucace ukuthi ke uyekani ukuthanda izinto uthanda izinto ozibonayo zonke lezi zinto ozibonayo ukhazikhazi obesikhashana inkanuko zalomhlaba nenyama banike ningathandi izwe nezinto ezisezweni yakezwe kuthini ningathandi izwe nezinto Glory to Jesus Christ ungathandi izwe nezinto ezisezweni uma umuntu ethanda izwe uma uzibiza ngomKristu kepha uthanda izinto zasemhlabeni imdanso impahla yona yonke into ezwe emhlabeni engahlangene nobungcwele ithi incwadi ke lowo uthando lukayise alukho kuyena uthando lukaNkulunkulu alukho kuwena you understand ngokuba konke okusezweni ngokuba yenyama lonke nikhanukayo inkanuko zenu lezo zenyama nifuna izinto ngokuhala akuzona lezo zinto ukuba ziza kunika ukuphela izinto lezo ezifunwa uwena ngezinkanuko zakho ufuna ukugcwalisa umgodi ongagcwali nenkanuko yamehlo inkanuko futhi yamehlo nokuzigabisa ngalokhu kuphila isigabise ngalezi zinto lezi esikhashana yonke lento enizigabisa ngayo la nto enichoma ngokuthi wena ugqoka ini Versace Nike washa kwaciba kwavutha lonto le ayilethi ukuphila kwena ikhombisa ukuthi wena ubulawa inkanuko ubulawa wena ugcwalisa moya wenkanuko nohala akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni akuzona izinto zikaNkulunkulu lezo izinto zalemhlabeni impilo kaNkulunkulu ijeneliswa yilokho nakho futhi ithi linda yena makube uyena okhambisa endleleni yakhe ngokuthi wena uthembe yena hayi wena uzithembe wena mawuzithembe wena lalela wena uzoqhuzuka uwe uzoloke futhi uzifaka kunoxhala singakuphumi ngendaba yabantu abathanda ingcebo ngendlela engafanele labantu laba abasebenza ama driving school senibuswa ingcebo ngendlela engafanele ngithanda ukuthatha imali yomgwazo niyagwazela ukuze niphasise abantu seyiziyakubusa leyo nto leyo wonke umuntu ozakunina afanele azogwaza noma kuthuhla kangiphili ukulungele ukuthi athole license ngenxa yomhapho kwena nikwazisa abantu uNkulunkulu akekho noyedwa oza kuphunyuka angikhathali ukuthi ngabe uthina akekho umuntu ofana ukugwazela noma ngabe yini akhona ukuthi kumele zigwazele wonke umuntu ufuna athole izinto ngendlela efanele ngokuba nina ngabahluleli abakhohlakele ingakho manje nikwazisa abantu ngendlela engafanele akufanele kube khona umuntu ozogwaza noma ozokunika isipho ngenxa yokuthi ufuna ukukuvala amehlo awubanike nangapha futhi incwadi Exodus 23 from verse 3 akekho umuntu abaningi babo futhi bathi basindisiwe bathi bayamazi uNkulunkulu bathi bayamsaba uNkulunkulu uyithathelani pho imali yomgwazelo wena ngothi usindisiwe ugwazelani yini ekwenza ugwazi uma usaba uNkulunkulu mazi yini ngokuba ukholo lwakho luncane akufanele sikwazi akufanele sithathe imali yomgwazelo thina incwadi nompofu awuyikumvuna ecaleni
ecaleni lakhe. Noma ngabe kuthubani asikhethi umuntu uma wrong. Uma wenza ongalungile nje sahlulela ngeBhayibheli kuphela. Asivuni isono. Asikhethi bani. Asikhethi ubuso bamuntu. Sikhuluma lokho okufunwa yizwi. Uma ukholwa uzokuthatha, uma ungakholwa uzobaleka. Vele ivangeli akulona lamavaka. Ivangeli akulona lamavaka. Leli ivangeli lalabantu abakhethiweyo abanesibindi sokumela iqiniso. But uma ungenawo umgogodla uzobaleka. Uma uqedelwa amadolo uzobaleka. Kuba yini awunayo so isimilo neqiniso nesisekelo sokuma eqinisweni. Nompofu awuyikumvuna. Asivuni ngoba ngabe tuhlupheke ecaleni lakhe. Noma ngabe thonile uma uhlupheka untshontsha ufanele ukwahlulelwe njengabo bonke abantu. Glory to Jesus. Uma ufumana inkabi yesitha sakho. Uma ufumana inkabi yesitha sakho. Noma imbombolo yaso. Iduka. Oyibuyisela nokuyibuyisela kuso. Ungalinge ugcwala umoya wenkohlakalo. Uma ubona imbombolo yawo. Sheshe bright. Nokuzondayo ilele phansi komthwalo wayo. Yes sir. Wena ke bese ukhetha ukuyiyeka. Oyikhumula nokuyikhumula. Iba usizo ninaye. Iba usizo ungamubona umuntu ucabanga ukuthi ke ngoba naku uyakuzonda nawe bese uthi uzophindisela okubi ngokubi. Iba usizo uma ufica umuntu exakekile imoto ifile iba umphushele. Khazimulisa uNkulunkulu angithi wena uyakholwa. Awuyi kuphendukezela isahlulelo. Futhi ke ngiyayizwa indaba ingakho simile la. Sithi ke iBhayibheli angeke siphendule indlela yokwahlulela. Le ndlela ebhalwe phansi iyona kumele sihambe ngayo. Awuyi kuphendukezela isahlulelo somphofu wakho ecaleni lakhe. Uma kukuthi umuntu ke uhluphekile ngoba abaningi baboshiwe emajele ngenxa yabahluleli noma amajaji nezimantshi ezinkantolo ezithanda imali yomgwazelo. Bese ke babopha abantu abangenacala badedela izigilamkhuba zihambe emgaqweni. Amasele ezimoto ahamba emgaqweni. Ababulali bahamba emgaqweni. Deda ube kude ngenxa yokuthi nina angifuni ukwahlulela ngendlela efanele. Senivalwe imali enivala amehlo noma impumputhe. So nina ningabalindi noma ningabahlulela abayizimpumputhe. Maya kunina balindi nabagadi nabalindi nabantu abahola abantu abayizimpumputhe abathanda imali yomgwazelo abathanda ukwahlulela ngendlela engafanele. Nganga ukhetha ubuso babantu. Deda ube kude nendaba yamanga. So iBhayibheli yakutshela uma uthi usindisiwe lithi qhela nendaba zamanga phuma kuzona. Ungambulali ongenacala. Ungamulali nongenacala ungambulali ungamthindi olungelayo ungalinge noma uqashiwe kuthiwa uzohola 5 million. Suka lapho. Ngoba ke lo buhlungu ozobuzwisa lo muntu nomndeni wakhe wena kwakho kuzophinda kwaningi ngala kwethuna esihogweni usazoyichimela lomlilo usayofela igazi elingenacala ke noKhayini wakhitha igazi elingenacala liyakhuluma ke igazi elimsulwa liyakhuluma. Deda ube kude nendaba yamanga ungambulali qhela ebangeni ongenacala nolungileyo. Ungambulali ongenacala nolungileyo ngokuba angiyi kumyeka owonileyo. Ngeke waze ayiyeke usho umoya engcwele soze uphunyuke. Awuyi kwamkela isipho nawe nina abantu enithanda imali yomgwazelo nina abantu enithanda imali ngabe uyi-security noma ngabe uyiphoyisa noma ngabe uyimantshi noma ngabe usebenza e-driving school udrive otesta abantu noma ngabe usebenza kuphi. Akekho umuntu ofana ethatha imali yomgwazelo noma ngabe kuthiwa uyashumayela uletha u3 million la kumele ngoba ngishumayela uthi hayi shintsha manje indlela oshumayela ngayo sizoxhasa isonto lakho sitenzele belikhulu lalela thatha imali yakho ujike nayo uhambe uyothenga abanye angeke ubahosha mina ukuthi ungangithenga. Awuyi kwamukela isipho ngokuba isipho siphuphuthekisa ababonayo. So baningi abantu abeza nomoya ukuthi ke bafuna ukubusa ngemali babitshela bekunika imali bakunika ivala umlomo. Monginika imali ungivulisa umlomo kakhulu ukufanele ngimemeze ngitshela lokho ekwenzayo ke kulunge la.
ungahamba bathenga bonke laba ba weak abaphilisa kwamahosha mina ngidayiswa mina phila ngevangeli siphendukeze hamba olungileyo hamba ngezwi nangokwahlulela kwaNkulunkulu ngokuba kona kulungile manje ke kuthiwa sambe ngalo izwi lakhe buyela ngale kwincwadi yezakhe sahluko 23 simile glory to Jesus Christ yeah glory God Lord Jesus Jesus Christ sime kwisekelo glory to Jesus Christ ophila singaguduki singasabi umuntu siyakhetha ubuso bamuntu maningi ababishop abazigcobile kepha kwahlulela abakwazi maningi abafundisi abazigcobile kepha kwahlulela abakwazi maningi abapostoli bamanga abazigcobile kepha kwahlulela abakwazi incwadi izakhe isahluko hamba niyothenga izatifiketi ukuze ke nihlale esikhundleni anamandla nina nifana nezintendele haleluya fana nezintendele esifukamala amaqanda ezingazange ziwazizalela konke lokucaba kwenu engcebo yenu ifunayo esikhashana glory to God Jesus Christ yeah take umsebenzi kwazana umsebenzi kwazisa abantu ukuthi bangene esikhampanini uzolithayala ibomvu uya esihogweni mungaphenduki wonke umuntu owenze into ephambene nokulunga noma ngabe kuthiwa uyakholwa noma kuthiwa ukholwa ukulunga ikona futhi okuletha kubuyise lelizwe ube libe linye uJesu Kristu ukuba yena inkosi yokulunga Jesus Christ Jesus ungadli ukudla koneso elimbi ungadli ukudla ezindaba ingakho ukutshela mina ngalo iBhayibheli bheka ukuthi uba lokuphakelayo ungajabulisi ukuthi makuphakela kanti ke angimanje sobe nomqondo umebe kuphi ukudla emgaqweni uthatha iselfie ngefone ungakuthathi lokho kudla noma kuthula nambe kanjani nabantu labo bathi bethi belethe ukudla emphakathini bezonika abantu amaparcel bathetha ama video nezithombe ungakuthathi lokho kudla lokho ngokuba labantu laba into abayenzela ukubukwa abayenzeni ngoba nako kufanele kusuke enhlizweni lithi iBhayibheli uma umupha esengesakho sangokwesokunene masingazi sangokwesokhohlo ukuthi ke senze sangasonene wena ufuna ukubukizwe ukuthi unike umuntu imali why ufuna kwazi izwe ukuthi wena usiza umuntu ngokudla khohlakele awunayo umusa lothando wena wenzela izinto ukubukwa ngifuna ukuthi ke ungifakazele nangeBhayibheli nginike incwadi kaMateyu sahluko 6 unginike verse 1 kepha qaphelani ningenzi ukulunga kwenu phambi kwabantu ukuba nibonwe yibo ezithini lithi iBhayibheli ungenzi ukulunga kwakho ungathi mawupha wenzela ukubukwa ungathi mawenza izinto wenzela ukubukwa makungokwazi kwakho noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu konke okwenza emfihlakalweni uyakubusisa phambi kwabantu nina ke selifuna ukwenzela izinto ukubukwa ingakho nithatha ama selfie nirecorda yonke into ukuthi wena uthathe umuntu omgaqweni hamba umthengele lunch usulo kumshutha ke manje ufuna uyofaka ka YouTube ufuna uyofaka ka TikTok ufuna uyofaka Instagram na ka Facebook wena ubuzosatha ke wena awenzeni uthando wena wenzela ukubukwa nontanda kubukwa inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke inhliziyo ngumkhohlisi ngumbulali ngaphezulu kwakho konke futhi imbi kubani oyazi na mina Jehova yenzani ngivivinya uyena inhliziyo uyevivina inhliziyo ahlole izinto ukuba nginike kube yiloyo naloyo ukuze wonke umuntu ufanele ekhonyeliswe njengezindlela zakhe so konke lokho kwenzayo umvuzo wakhona uzokuthola egcineni njengezithelo zezenzo zakhe ngithanda ukubukwa nabe ngigijima emarediweni angenzi ukuthi for i-charity ukuthi angenzi ukuthi for ukuthi lalela adinga ukuthi umemezele lonto leyo mawuthi uyakholwa bese bethi phela uNkulunkulu wathi sibusisiwe isandla esiphayo niyafika nangale iBhayibheli nibe nenza izinto eziphikisana neBhayibheli isikhohlakala abasenzisi glory to Jesus Christ hallelujah God Jesus mina ngale incwadi ezakhe siyakha sakhe isizwe nomphakathi ongcwele ngeBhayibheli nayi incwadi iyona sinika ukuphila iyona kuphela ekhuluma ukulunga ningahamba nezikole niyofunda ngoba philosophy ama theologian nibe nama ideas nibe nayo
yonke lemfucuza ye-information engenakho ukuphila kepha lethu ukufa. Yes, Lord. Noyithenga ngama millions. Amen. KwaZulu-Natal Durban. Kepha ukuphila ngekho. Amen. Ngifuna ukuba ababusi abakhonzwayo niguqisa abantu phambi kwenu. Sifuna uJesu Kristu thina inkosi yamakhosi. Yes, Lord. Efike ibuse phakathi kwabantu bese iba isibonelo ukuthi inkosi ibusa kanjani. Yes, Lord. Hallelujah. Mawumholi fanele ube umholi ngokuba ke wena wesibonelo. Amen. Ungabe umholi ngegama nje kuphela. Into yenzayo ukhomba ngophakathi. Yonke into yenzayo ufuna ukukhombisa ukuthi wena uyabusa. Ufuna abantu bazincengele la kuwena. Awuyena umbusi wena. Wena uyafana nomuntu ome ngabantu, umuntu obusa ngokweqiniso. Abantu beza kuyena. Ngokuba babona indlela aziphethe ngayo. Bambone usizo. Incwadi uMathewu ngokuka Mathewu isahluko 20 verse 25. Kepha uJesu wabiza wathi niyazi ukuthi ababusi bezizwe ababusi balelizwe bazenza amakhosi phezukwazo. Bazenza amakhosi ngalesikhathi ke abantu bebanga izikhundla. uJesu uyalungisa ukuthi azibanjwe izikhundla nje esontweni. Uthi ke abantu abahamba ebungcweleni abazibange izikhundla nezikhulu zazo ziphethe kepha abantu balelizwe abathanda imali ibona kuphela abathanda izikhundla abathanda ukuba babuse. Akunjalo phakathi kwenu. Kepha thina abangcwele akunjalo kuthina. Kepha kodwa yiloyo naloyo ofuna ukuba mkhulu phakathi So kwenu. uma wena ungaphezulu kwabanye abazalwane not ngemali kepha ngokuhlakanipha. Makabe isikhonzi senu. Isihlakaniphi sona siyisikhonzi sihola abantu njengoMoses wayebahola abantu babelandela yena. NoJesu uyasihola uJesu silandela yena indlela yakhe yokulunga. Glory to Jesus Christ. Hallelujah. Nalowo ofuna ukuba ngokuqala phakathi kwenu. Nalowo ofuna ukuqala phakathi kwethu Makabe inceku yenu. makabe uma ufuna ukuba inhloko yiba isebenzi. Njengalokho indodana yomuntu Njengokuba noJesu weza emhlabeni ingezelanga ukukhonzwa. akafikelanga la uzothi azotshela abantu ukuthi abenzeni. Kepha ukukhonza. Kepha yena wafike wakhonza kusho ukuthi waba inceku. Ingakho ufunda incwadi yaPhilippian ebasePhilippi sahluko 2 from verse 7 iyatshela ukuthi uJesu efike emhlabeni azange aziphakamise. Ingakho aphakanyiswe esekhazimulisiwe. Yebo ngazidela ethabatha Wayezidela wathatha isimo senceku enziwe ngomfanekiso wabantu. enziwe ngomfanekiso wabantu. Wathi efunyenwe njengomuntu ngesimo. Wasithobisa. Wayesezithobisa walalela Kwaze kwaba sekufeni. kwaze kwaba sekufeni. Yebo ekufeni kwesiphambano. Kwasekwenzakalani? Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. Nayo ke indaba nangalo uJesu ukhuluma the same thing ukuthi bonke abaziphakamisayo bayokwehliswa. Bonke abazikhuphulayo uthi bayokwehliswa. Kepha bonke abazehlisayo bayakuphakanyiswa. Njengoba naye wafika wenza emhlabeni, wafika wazithobisa, wazinciphisa, waba yinceku. Wayelalela kwaze kwaba sekufeni kwasekuphambanweni. Hallelujah. Njengalokhu indodana yomuntu ingezelanga ukukhonzwa kepha ukukhonza nokunikela ukuphila kwayo kube isihlengo sabaningi. So wena ke mawusebenza levangeli lomngcwele ufanele ukusebenza njengoJesu. Ube isibonelo njengoJesu kukho konke. Awunako uzilandulela. Ukumelwe ukuthi uJesu lokakusho uyakwenza. Uma ungakwenzi wena awawufike awufinyelele ezingeni loqonda lembhalo egcwele ngeBhayibheli. Uyahamba nje ngokwezinkanuko zakho ujabuliswa isikhundla. Isikhundla ngeke sikwenzele lutho kungenwa ngezikhundla ezulwini. Kungenwa ngemisebenzi yokulunga uJesu afika sifundisa yona. Hallelujah. Ungadli ukudla koneso elimbi ungafisi isilobela sakhe. Ukuthi ubali ukunika ukudla inkathi ethatha iselfie noma esegijima esekunikile usizo abotshela abanye abantu ungasakuthatha ukudla kwalowo muntu ngesikhathi esizayo. Ngamani ulenda ukhuleka uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyakubonelela. Angithi ke ukuthiwa uNkulunkulu uJehova njalo ngokuba uNkulunkulu obonelelayo.
So windaba thina singafuna uNkulunkulu asibonelele, sifuna ukubonelelwa abanye abantu, siloke sizenza ama-victim engathi manje thina sizi-alarm sidingile. So abantu kumele basizwele. Lalela, uNkulunkulu unendlela yakhe yokusebenza. Uma umethemba, uma ungamethembi uNkulunkulu ngeke uze ukuthi ke wena uNkulunkulu wakho ngokuba wena unomndlela yakho yokuzenzela izinto ephambene necebo lakhe. Icebo likaNkulunkulu alinakuphazanyiswa. Noma kuthiwa ke ubekwe esimweni esinzima kangakanani, kepha wena uyakulinda uNkulunkulu abe umsindisi wakho. Ingakho kuthiwa ke uma sibekiwe esimweni esinzima siyahlolwa ukholo lwethu ukuthi ngabe ukholo lwethu ke lubhekephi. Ngabe lubheke kubantu ukholelwa ukuthi abantu bazokusiza omakhelwane noma ukholelwa ukuthi uzosizwa uNkulunkulu. Noma thoba hlekisa ngawe kanjani, uNkulunkulu uyakuthatha ngelinye ilanga akubeke endaweni efanele. Ujike kusho bona bathi uNkulunkulu wakho uyaphila. So ngeke uze ube nobufakazi ngoNkulunkulu wena uhlule ukulinda. Ngifundile nami ngiwufakazi ohambayo ukuthi indlela zami azange zibe impumelelo. Yapho uNkulunkulu angifundisa ukuthi ukuze wena uhambe nami kufanele kuzwe mina. Ngizwa yena kuphela. Ingakho ngifuna ukumazi ngayo yonke indlela ekhona eBhayibhelini. Ngifuna ukumazi. Ubona bonke abantu abafuna ukuhamba noNkulunkulu banika incwadi ezenzo. Bonke abantu abafuna ukuhamba le ndlela le kaNkulunkulu kumele uzwe umoya oyingcwele. Ungezwe abantu, angikhathali ukuba umfundisi wakho ubani. Yizwa le ncwadi le. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru. So sebelizwe iqiniso livangeli lokuphila. Base bethu kuPostoli Petru nakwabanye abapostoli. Madoda bazalwane. Siyakwenza njani? Yini siyakuyenza na? uPetru wayesethi. Phendukani. Glory to Jesus Christ. Yiloyo naloyo abaphathizwe. Yiloyo naloyo abaphenduka indawo yokuqala ukuthi uzwe ivangeli. That message yafika ke endaweni yakho ukuthi wena ufinyelele esinqumweni sokuthi wena ufuna ukuphenduka noma ufuna ukwazi ukuthi yini ongayenza ukuze usindiswe kuloku ufa kwalesikhathi. Mase lithi iBhayibheli phenduka. Phendukani yilowo nalowo abaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wathini wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambene nayo zisindiseni. Angeke usindiswe umakhelwane noma wakho noma baba wakho noma umkhulu noma ibhoza, uzasindiswa uJesu. Yiza uJesu. Amen. Waza kuJesu ngenhliziyo emnene ethobekileyo. Uzoqala insindiso kuyena. Iyona ndlela lesibuyisele emngcweleni. Ungiyeke mina ubheke iBhayibheli ngifundisa lona. Amen. Kuyokusiza lona. uNkulunkulu angcwele. Siphinda futhi sibonane ngomgqibelo uNkulunkulu evumile ngalo ivangeli lezwi lenkosi uJesu Kristu. Sihlale embhalweni, sihlole imbhalo njengoba uNkulunkulu eshilo ukuthi masihlole imbhalo ngokuba sithi kuyona ngokuphila okuphakade iyona efakaza ngayo. Ulizwi umile akaguquki, uthembakele kukho konke. Noma sebekushiya yena uyohleze nawe. Yena ungumvikeli futhi ungumlweli walabo abakholwa kuye nabancikile kuyena. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe nothando lwakhe. Sithi igama lakhe malandiswe. Kubona bonke abantu ivangeli lakhe lithinde inhliziyo zabantu beze ekhanyeni baguquke. Kusona sonke isenzo sokubi bahambe ngokumesaba uNkulunkulu ngokuba ikona okuyakuletha ukuthula nothando nomusa ezimpilweni zabantu. Ngaphandle kwaJesu ngeke kuze kube khona ukuthula, ngeke kube khona musa, ngeke kube khona thando. Ukuba nobani ozifunela okwakhe. Baba uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu, sithi intando yakho mayenziwe empilweni zethu ngamandla akho nangokuqonda. uNkulunkulu wokuthanda, uNkulunkulu womusa, uNkulunkulu wokulunga. Siyigcwalisa ukuhlakanipha kwakho kithi nolwazi lwakho nokuqonda kwethu uNkulunkulu kube kuncike kuwe uNkulunkulu. Singahambi ngokuzibonela kwethu kepha sihambe njengoba uNkulunkulu siyalelile. Siyabonga Moya Oyingcwele ukuba wena usinikile lendlela yobungcwele nokukhanya kwakho. Baba sithi bayisibani phambi kwethu nasenhliziyweni zethu. Izwi lakho liphile libe isibani nangaphansi kwezinyawo zethu.
uNkulunkulu oyingcwele silinamathisele enhliziyweni zethu lithungelwe kithi baba izwi lakho siphile ngalo lisibuse kukhona konke uNkulunkulu lisithobise lithobe inhliziyo zethu nalabo uNkulunkulu abangenayo ubungcwele uNkulunkulu bazwele ngokuNkulunkulu omusa nothando nobekezelayo sithike baba namanje yandisa uthando lwakho enhliziyweni zabantu ngamandla akho ukhazimule Jehova olungileyo ukuze bonke abantu beze kuphenduke njengoba isho imibhalo siyabonga Jehova olungileyo sithi wena uNkulunkulu uyinkosi yokuphila naphakade amen. Labo bafuna ukubhaphathizwa egameni likaJesu Kristu bayosithinta ngenamba ebonayo ku-screen nalabo banemibuzo mayelana neBhayibheli bayosithinta kule namba ebonayo ku-screen. uNkulunkulu angigcina nilondoloze size siphinde sibonane ngokuzayo egameni likaJesu Kristu amen. Amen. Kubo bonke abantu abaseGoli abaseThekwini iTheku lonke nabaseGoli nabasePretoria abafuna ukubhaphathizwa abalamkelile ivangeli ngokuzwa njengokusho kwemibhalo ukuba bathathe inamba bayibonayo ku-screen nesishiyile siqala iTheku lonke neGoli lonke nePretoria abazalwane balalele bathathe imininingwane baxhumane nathi uNkulunkulu evumile sizobe sesivakashela kulezi zindawo abantu bangena emanzini njengokusho kwemibhalo uJesu Kristu inkosi nomsindisi abe nani kuze kube phakade amen. Amen.